Bathi lapho engikhona, lapho engikhona, lapho engikhona kuyawandama lapho engikhona. Lapho engikhona kuyawandama lapho engikhona. Lapho engikhona ithemba lisekho lona lapho engikhona. Kuyabanda lapho engikhona ngubo zami uplasitiki themba lami ilitraki lapho engikhona. Lapho engikhona kuyabanda themba lami yilitraki ngubo yami yiliplastiki lapho engikhona. Hawu indlu yami ngisho lona uphahla lami khona yilo ibhriji ngaphansi hlala khona. Kudla kwami mina ngikuthola emadustbin ongacedile isidlo sakhe zohamba ngiyositobha. Awu Nkosi sibuke nathi abantu layo. Awu thina singosikhotheni lapho engikhona. Awu lapho engikhona kuyabanda ngiswele konke. Ngiswele konke. Awu lapho ngihlala khona ngaphansi kwebridge kahulumeni ngihlala ngimbatha uplastiki yiyingubo yami lapho engikhona mama kuyabanda sibale sami nawu mawundlula baba awumusa ukungihleka. Awumusa ukungihleka mfowethu shiya noma ngabe yini story sami mfethu awusazi noma ungangibuka ungisole kodwa lapho engikhona nana musungihleka sani shiya noma ibhondi shiya noma ibhondi awunalo noma ulishiya mele ngiyothenga itraki bheke ngizizwe ngimnandi lapho engikhona kuyabanda lapho engikhona amakhaza afika enhliziyweni awu lapho engikhona manje lapho engikhona ngoma yabo sikhotheni abogolovu thina esihlala esitradeni esingenabani thina esingenalutho phansi kwemigwaqo phansi kwebhriji likahulumeni lapho engikhona bathi plastic phendula ingoma yilapho engikhona ukuze ngifudumale ngivuke ngifana nawe hambele etradeni ngizama amathini ngiyowakalisa kalisa mama kuze ngithole okuliwayo nana uma ngikuthola uma ngakutholi lahla okuncane hamba ngiyokudobha edustbin kuze nami ngiphile mfowethu angivuke ngifane nawe musukuhleka sibali lapho engikhona manje idrakile impilo yami awuyilo sibali.